Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva okhulekayo yena udokotela uMhlongo bathi ubabakazi into ziyenzeka. Ngicela ungathemelezi namhlanje ngoba ngihambi ngedwa ngihamba noMakhosi uNzimane. Makhosi ngicela ubingelele abantu bakho kade bagcina abanye sebathi washona abanye bathi wadliwa umhlaba. Ngicela ubabingelele Makhosi bonke. Ngiyabingelele emakhosini wonke abantu engangabathinta ngesandla abasebenza abangaziyo nabangangazi nabasafisa ukungazi. Imena uNzimande lo wakamnyandu embuzeni mawudlula kancane nje Henry. Mina kuNzimande wakhona lapho. Siyathokoza makhosi amakhulu. Batshela inamba mkhulu ngabusabambezela khona ojahile uthi mina nangu uNzimande ngimbona ngase ngithi ufile ake ngigijime kuyena ngithi ake nginike inamba ngiphuthume kuyena. Inamba kaNzimande 078 703 446 078 703 446. Inamba kaWhatsApp 066 14 62 704. Okay mkhulu batshela abantu ukuthi yini oyenzayo wena ngoba bagcina ukhipha idlozi bagcina ulungisa abantu abadala bagcina ukhipha umuntu bagcina uthwasisa bagcina kwenza amagobongo angabe usakwenza yini lokho mase uyabatshela ukuthi njengamanje yini oyiphethe obaphathele njengoba unyaka omusha. Ngisenza konke ngiyathwasisa ngiyolapha amagobongo ngiyakhuphula amabhizinisi bayazi abanye abaningi ngangibakhuphula amabhizinisi abo bayazi abanye abaningi futhi ngangibasize engane njalo isigole bayazi ezikoleni ngangifika khona ngizokhulekela ingane ngizama ukuzisiza kuningi engisakwenza ukho engakwazi ukwenza ngisangena emizini yabantu ngiqinisa imizi yabantu ngibethele bayazi abaningi ngisakwazi nokucupha phezu kwesimo semizi kakhulu mase kuhamba umuntu abaningi bayazi ke na Facebook ukuthi ngavela kanjani ukuthi ngicupha umuntu mase ehamba bheke ezulweni ngisenjalo ngakashintshi lapho kodwa ngithakatha ngicupha umuntu kuphela osuke ganga phezu kwesimo semizi yobaba kuphela nje makhosi. Asibaphindele inamba 078 703 446 asiphinde Makhosi 078 703 446 leya WhatsApp 066 14 62 704 asibaphindele 066 14 62 704. Niyazi ke njengoba kuhlangene uMakhosi uNkulunkulu kuzana uNzimande Makhosi amakhulu njengoba kuhlangene ubabakazi into zenze ukuthi kuyophumana wena ufakazi lento ekade izelela kaMhlongo nakhona eMaritzburg seyikhona batshela ukuthi stop mebeze ekhaya behlaphi Makhosi stop yini mawukhuphuka ngo-Henry usacela ukusala embuzini mawukhuphuka fika embuzini lapho njengo left hlole isitolo kahle kahlophe uthi uqwa phezulu thola icontainer ebovu ebhala uShabalala njengango left uyobusuthola kaNzimande emzini yomkhulu nje onamaflegi obuye ngothango yanqonqoza esangweni press button livuleke isango ungene ngaphakathi azikho izinja uyothola ukusizakala lapho lo nemoto yamsiza ngelocation ngale kokuthi azaleke efuna ama direction onemoto nje aka location 066 704 066 146 62 704 uyothola lapho kwaThapha. Hamba Makhosi bakulindile abantu bakhe phethe eMaritzburg bakulindile abantu igulu zakho siyabonga kakhulu bye sobonana ngelandelayo subscribe phela masuya like wenzela ukuthi uMakhosi ma efaka enye ivideo elandelayo ukwazi ukumbona uzwe ngebheli nje ethi nqenqe hambe lapha Makhosi abantu Makhosi bayethe.